Sanibonani bomzala, ngiyathemba ukuthi niyaphila namhlanje. Indaba yethu ke namhlanje ifundeka kanje. Sawubona Senzo Sihle, uyaphila kodwa akusekuhle neze. Inkinga yami ke ikanje, ngikuma 40s manje. Indoda yami ke seyashona engangishade nayo kodwa yangishiya engicuphile akuqhubeki kunempilo manje. Ngathandana nobaba wakwami ke sisebancane, sakhula ke ndawonye kuze kube uyangilobola. Sihlale-ke sobabili size sibe nezingane. Sihlala ekhaya khulu ngoba kwakuyena umagcini kubo. Wathi umamezala akangaphumi ekhaya kuzosala yena. Sihlale-ke, okwakumnandi-ke wayesebenza eduze nasekhaya. Wathola-ke isikhundla kwenye indawo ekude and nemali yayinkulu kakhulu. Wacela-ke kumina ukuthi uyacela ukuhamba uzobuya njalo uma kuphela inyanga ngoba wayenemoto. Ngavuma-ke nami, wathi ngizoza kovakasha noma yinini, hhayi ngijabule-ke. Wahamba-ke ubaba, ngasala-ke nomamezala nezingane zami. Wayengalenzi iphutha lokuthi angabuyi uma kuphela inyanga. Inkinga-ke manje ngase ngimjwayele ukuthi ngihlezi ngihlezi naye. Sengiqala ukubhoreka njengoba sengimbona kanye ngenyanga. Ngavuka usathane-ke ngaba neshende esasibonana nalo njalo ntambama. Nami ngingazi ukuthi ngenzani. Kanti khona ozongibona bamtshele-ke umyeni wami angifonele angitshele ukuthi le nto engiyiqalayo ize ingangihluli ngoba washo ukuthi uma ngimdinga ngiboya kuyena noma inini. Ngaxolisa-ke kwadlula-ke. Wabuya-ke uma kuphela inyanga saxolelana-ke kwaba kuhle engenankinga futhi wayengadiniwe. Waphinda emuva-ke Yavuka-ke inkanuko ngabiza ishende lami saqhubeka-ke salala kwaba yikanye nje kwaba yikanye nje nalo ngezwa kuthiwa liyagula umamezala waya kolibona ngoba kwakwamakhelwane wakhala ngokuthi libambeke kakhulu kuthiwa laliphuma ukotini la ngaphambili hhayi ingithuseke le nto kwahamba isikhashana kwathiwa selishonile livesane nje lopha kakhulu kanti sekuyaphela ngalo Hhayi iqhubeke-ke impilo ngiphinde ngihale futhi ukujola. Ngathola omunye ubhuti osendaweni naye owayeshadile. Satshotshana-ke naye kodwa salala kwaba yikanye naye waqala wagula. Kwangaphela nje nesikhathi eside washona futhi naye. Hhayi ngibona ukuthi mangeke ngiyeke nje ukufebela umyeni wami. Bengilokhu-ke ngiya kuyena-ke ngoba ngangibhoreka nje njengoba sehlala kude. Kwathi 2022 washona-ke engozini yemoto ngazila nje eside isikhathi. Ngoba ngangifuna ukuhila kahle, kwaphela nje unyaka wonke ngingathandani namuntu. Kwathiwa emndenini-ke ngizongenwa ubhuti wakhona omdala, wahanjelwa umfazi wakhe. Hhayi ngavuma-ke sathandana, wabuya-ke eThekwini wazolala ekhaya. Salala nje kwaba kuhle wabuyela eThekwini. Naye wagula kodwa wayefihla elokhu ethi yinto encane engafuni ukuthi yini. Mangithi ngizoza eDurban ngiyombona wanqaba wathi yinto encane kodwa uthi akasayi nasemsebenzini. Wafona ubhuti wakhe-ke omelamayo ukuthi le ndoda igula serious beyiphuma ukotini sekuphuma ubovu-ke manje. Wazama-ke ukumisa enyangeni, hhayi inyanga yathi ngeke isalungiseka le nto. Wagcina-ke eshonile-ke naye. Lapho mina angiyiboni le nkinga ukuthi ikumina. Emuva kokuthi kushone yena ngathandana nabantu ababili, nabo bashona ngendlela efanayo. Sekuyangicacela-ke manje ukuthi le nkinga ikumina. Ngaya kumama ongizalayo ngamchazela ngale nto. Wangitshela umama ukuthi isicupho lesi, mangime kancane ekujolini ngoba kuzofa abaningi abantu. Wangiyisa komunye ubaba, ngisasebenzisa izinto zakhe-ke manje, ngisamile ekuqomeni. Senzo Sihle, ngicela ungicele kobhuti bethu ukuthi cela bayiyeke le nto yokucupha ngoba uma sebeshile emhlabeni sisala sibe nenkinga. Ngiyabonga mfowethu. Bafowethu. Siyacelwa la, siyacelwa. Kodwa-ke futhi kusisi ngoba uyena owayeziqalele into yakhe yabo, wakhuzwa ngayo hhayi asazi. Kodwa bafowethu kuthiwa cela siyekeni ukubakhiya abantu. Angazi-ke, ngiyabonga kakhulu.